Abantu bayarepenta ganda. Abantu bathi, "Mama, nga-aborta 4, nga-aborta 10, nga-aborta 6." Kubuhlungu. Masifunda laphayana encwadini, Mama Thapelo, Isaiah 66 verse 1, uthi uJesu, uNkulunkulu uthi izulu liyisihlalo sakhe sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Ya, asingeneni endabeni ke after isililo. Manje ke namhlanje angithi if ulethe problem, fanele ulethe solution. I came with ama problems ama abortion, with ama problems ama garment of rejection and all this stuff, how I was initiated into the kingdom of darkness. Uqala kanjani umuntu uzibona ukuthi soku kingdom yobumnyama? It's very important, number one, ukwazi abangani bakho. Umamami was initiated mhlambe kubufebe because wathola abantwana abawu-7, washada, wathola abanye, washada, wathola abanye, washada, wathola abanye. Not ukuthi bekafuna kanjani. Ayikho intombazane efuna ukuba nabantwana abayi-10, bonke different fathers. Akusaqhamuki noJames yazokulobola ngesaka lamazambane nekhabishi-ke, akusafani, bonke bayabaleka. How, James mntanami, abasathi kini, hayi lo ngoba sekanabaningi, wena sowuzofika nje namazambane eganda nekhabishi, uthi hayi lo ngoba vele sekathole 10, ithi ngizo sesifake amazambane nekhabishi. Ugogo athi ayisale nomthatha. Welcome to the Dobe Show. Of course, I'm co-pilot of Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on side on camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Ganda Pela. Is one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership, and also donate. Our details shown after the disclaimer. And our t-shirt only costs 300 rand. If you want to vote for us, you go to www.sasmaaward.co.za. We are nominated as the best podcast of the year. James, are we on grace? We on grace. We on grace. Yeah. Hey, you eat- Hayi, before khuluma ngokudla, inhliziyo yami ebuhlungu today. Uthi umama ngenzeka siyamgcina today. Why? Yeah. Uthi It's a, uzova. It's a similar or similar more. Why, man? Siyahamba mntanami, raptures. Hey, mama ndlala. No, on a very serious note, ngithe ku James ngifuna ukwenza, ngifuna uku round up yonke into kule yonke le meko enithetha ngayo, and then we're gonna start a new one, hopefully lapha kubo November. Azange ngithi ngiyavalelisa, James. Ngithe nje namhlanje ngifuna uku round up yonke le nto ebengikhuluma ngayo, kube nama solutions, nani nani. Then from there we gonna start. No, there is no way you will Oh, hey. you will So James useyibeke uJames umuntu uma kwamtshana mathi, hey, ngisahamba, usethi hayi, umuntu usaye shop, umuntu usethi i-rap isimthathi. Ibuhlungu inhliziyo yami. Kanti manje ayisekho into enenza emhlabeni ngaphandle kwe-rapture. Ah, that's not fair, mara yazi. Yo, Itata hayi, lithini mamela ke, ixesha? Mina i-rapture mayifika izohamba, izobuya futhi ukuthi izolanda mina because ngibhizi. Ayifike nje i-rapture, ihambe, ithathe bathathayo abavele baqedile, thina sisesebhizi, thina sisasho no kaniti phela rona re ka se kgone rapture, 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 rapture sizaze ngapha rapture. No, that's not fair. IBhayibhile ithi we don't know the time, the hour and nothing. Abantu mabahambise izisu, inyongo phela nayo iyayenzi. I'm Itata telling you. ithini ixesha, man? Ixesha likaYesu. Hayi, siyabulela, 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 mntakwethu. Okay, mama, siyakwamukela kwishow. Sawubona mntanami. Ninjani, ma? Hey, ufuna ukwazi ukuthi nginjani? Really, really sure? Yo. How is your heart? My heart is beating well. Angina sugar diabetes, angina stress, angina depression. Ngi-happy, ngi-blessed, ngi-strong, ngi-excited. I'm looking forward nje to life. Ngi-vibe, ngine-energy, right. Yebo. Wena unjani? Hey, sengisaba nokusho. Ba u-right kanje Hayi, yonke. Mamela, ngi-right. Thina sisho ngama-voice amancane sithi No. siyazama. Uzama ini? That is the problem. Ukade That is the problem. Ukade Azange bangumfonela. athi uNkulunkulu hamba ozama. Ukade njalo mangumfana sithi siyazama. No, anifundi. Sizamile le ndoda. Isizamile Animfundi, John empilweni 10:10. manje noma i-rap ingayithathi usuzame too much. Mamelani, animfundi uJohn 10:10. Uthini? Nibomfunda. Uthi uJesu ngizile ukuthi nibe nokuphila, nibe nako ukuchichima. Uthi uJesu, the reason I came is that you must be joyous. You must be excited about life. Ekuseni And that's true. mawuvu, but bangaki abantu iy'bhedlela abantu abaphethwe i-depression zingakanani? Zigcwele iy'bhedlela, abantu baphuza amaphilisi. Bonke abantu ba-depressed. Hayi, makube khona aba-happy. Sengisaba ukukhuluma ngale TV show yami engifuna ukuyenza ngoba bazongitshontshela i-idea. But anyway, noma bangayitshontsha ngeke basebenzele wona ganda mntanami. Izosebenzela mina ngoba yami. Yazi ngifuna ukwenza i-show whereby ngizohamba nje ngispota a happy soul. Umbless nje ukuthi happy soul. Because abantu bahlala ba-angry. Everywhere. Bayothatha ipasi bakwatile. Bayolanda imali ebhenki bakwatile. UNkulunkulu makasinikeze ijoy emhlabeni. Ake kibe nisibe happy. Uyothatha ipassport uNkulunkulu kuphe opportunity. You overseas abantu bahlala ba serious. Serious eh. Wait, abe rapture mabahambe. Abantu maba relax, mabakhokha umoya. Sikhuluma ngani namhlanje ma? Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento eziningi, ngifuna ukurecap nje kancane and ngifuna ukubonga i-Chris Network ne-team yakho. Ngithola ama-phone number amaningi, ngithole ama-calls amaningi. Ithini konje inamba yakho? 084 212 9437. Nice. Ngithola ama-calls amaningi, ngathola ama-WhatsApp amaningi. Abantu bayarepenta ganda. Abantu bathi mama nga-abhotha 4, nga-abhotha 10, nga-abhotha 6. Kubhlungu masifunda laphayana encwadini Mama Thapelo Isaiah 66 verse 1. Uthi uJesu uNkulunkulu uthi izulu liyisihlalo sakhe sobukhosi. Umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Uyabona la kunalama cable. If ngifuna ukunaba angikwazi ukunaba kahle because ngiblockwe lama cable. uNkulunkulu uzonaba kanjani emhlabeni umhlaba udefiled kangaka? Uyazi ukuthi uNkulunkulu immediately bangathula iDobsonville unyathela iDobsonville iblessing ezoba around iDobsonville ngakanani. So ke uNkulunkulu makahlele ezulwini abantu bamdumisa babaza ubuhle nobukhulu bakhe kumnandi ezulwini. La emhlabeni abantu babitha, abantu ba-angry, abantu ba-suicidal because uNkulunkulu can't step down emhlabeni a release ama blessings. Makathi uyeza uthola igazi kungcolile, kuyabulawana eSouth Africa. Kukhona nabangaphandle ke manje abadila ngama sanitary pads wamantombazana alahlwayo bayawathatha. Igazi labantu abaretshiwe, abahengiwe, igazi labantwana aba innocent aba abortiwe ligcwele South Africa yonke. Uyonyathela phi uNkulunkulu makathi uyanyathela? Njengoba abantu bathi akunamsebenzi South Africa, akuna inko South Africa, akuna inko. Uzowa release kanjani ama blessings? Anyathele kuphi? Ngoba kugcwele ipoko mathambo, sihamba phezu kwamathambo, sihamba phezu kwama secret grave. Kunabantu ababulawa namhlanje, abantu abababulala bakababambi. Kunamaphoyisa amaningi afa, amanye abulawa ama-boyfriend wawo, bawa-sentence, mara isidumbu asekho. We understand? Sihamba phezu kwabantu abafile. Baphi? uNkulunkulu uzoblessa kanjani umhlaba? So we have defiled the land. Sungcolisile umhlaba kaNkulunkulu, suthola iclean, sawungcolisa. Mhlambe sinale tendency yokuthi noma sidla sikhipha ukudla ngamafasitela, asina, we don't care. We understand? So ke uNkulunkulu umhlaba wakhe so defiled. Yeah, so uNkulunkulu ke indaba ze-abortion abantu bayafona futhi abantu babafone. Abantu mabeze ngeyi-1 November. Chris laphaya eThembisa kuzobe kune special nkonzo. Abantu bazolungisa lawo maphutha. Bakwazi futhi ukuthi bazixolele nabo, babalekele nama nightmares ebusuku, ngoba bayabezwa bakhala labantwana. Bayakhala phela abantwana ba-abortiwe, bayakhala, abadlali. That is why iBhayibheli lithi, kunenye ingoma yami ithi, "Ngizwa isililo, ngizwa nesikhalo, ngizwa isililo, ngizwa nesikhalo, ngizwa isililo, ngizwa nesikhalo." Yakhala ingane kodwa waqhubeka wayihlukumeza. Yakhala ingane kodwa waqhubeka wayibulala, waze waphuma umphefumulo wengane, kodwa waqhubeka wayibulala. Ngizwa isililo, ngizwa isikhalo, yebo, ezindlebeni zami kuduma isililo. Ngizwa isililo, ngizwa isililo, ngizwa isikhalo, ngizwa isililo, ngizwa nesikhalo, ngizwa isililo, ngizwa nesikhalo, ngizwa isililo sengane elahle emgqonyeni kadoti, ngizwa isililo enganeni elahlele ema-toilet. Yebo, ngizwa isililo. Hayi. Ngizwa isililo, bayakhala abantwana. Umuntu umthwele ebusuku, ubona abadakwa kangaka. Angithi manje nina e-South Africa nisafuna ukushada amantombazane, nithi amantombazane akhona adakwa ukudlula amadoda. Abadakwi because bayathanda, mntanami. Umuntu makathi uyadakwa, uzama ukususa izinsizi nama-pain. Phela uma udakiwe, uma ulala, ugogo wami wayedakwa. Next time angibuya sizovula le episode okhinta kancane. Ugogo wami wayedaka, bamphusha nge-wheelbarrow. Manje bengizibuza, lo gogo wadakwa kangaka, yini inkinga? Ama-problems. Khulumani ngezinto, abantu mabayeke ukufa nezinto phakathi. I salute abantu abangifonele naba-whatsappile bathi, "Mam Gabisile, nga-aborta 3, nga-aborta 2, nga-aborta 1, omunye ngamgubhela emva kwendlu, omunye ngenza." Siyobakhipha labo bantwana, sibanikeza amagama. We are cleaning up. Sitshela namadoda wethu ukuthi sa-aborta. Umhlaba ongakaJehova, izwe nokugcwala kwawo. Umhlaba oyisenabelo, uNkulunkulu akakwazi ukunaba, akakwazi ukurelease ama-blessings. So we cannot continue to live in a cursed land. We cannot continue to live, because mawungafunda ama-scriptures akhuluma nge-land that has been defiled, uNkulunkulu uyalizonda igazi, ukuthi igazi lichitheke. Uyabuza ukuthi, "Ye wena, lo mphefumulo loyo ukhipheleni? Uyakwazi ukwenza umphefumulo? Uyakwazi ukwenza umphefumulo njengoba ubulala wena? Uyakwazi ukwenza ilihlo lomntwana? Uyakwazi na?" So into ongakwazi ukuyenza, suka kuyo. Mabayeke abantwana bakaNkulunkulu. And enye into, iBhayibheli sikhulume nge-fornication. Abantu abeke ukufeba, bayeke i-one night stand, bayeke i-sex bangashadanga. Yeka amadoda abantu, hamba uthandazele yakho. Futhi ngeke ufe uma ungayitholi i-sex. Alikho mina ithuna engilaziyo e-South Africa bathi, "This grave is, this one died of hunger, did not get sex." Alikho. E-Avalon, eMooifontein, kovali kwaKhetsibile buluka kae, alikho ithuna labathi, "Hayi ke, lo mama ufile ngoba bekangatholi sex." Alikho. So ke abantu futhi, they must learn to wait when the time is right. Uyabona, eSouth Africa or singabantu sijampele into bekufanele sigcine ngayo le. Sinabantwana, abantwana bethu emizini ethu banabantwana abayi-6, akunabo baba ganda. Mhlawumbe omunye wakho ayikushona mntana, mhlawumbe 6, uthola abantwana abayi-6, uhlala kini, you've got guards. Yini, baningi? 6, awushadanga, awulotsholwanga, nabantwana abayi-6, uhlala kini. Hayi, kusho ukuthi uyi-slow learner, ingqondo yakhe ayicabanga. We can't. And ku-abuseka abomama, because ugogo ohola ipension sekufanele angasayi-enjoy imali yakhe, azosapota lo mntanakho. Ujikeke lapho wena futhi abantwana, amantombazana nabantwana abaningi endlini ayahlupha, because ufuna ukuphusha mina mama wendlu, yena endapha umama, ngoba ngithi ukhompyutha nami namhlanje ngina-2 na-6. So-ke abantu mabenza izinto ngendlela e-right. It's good to have sex. I'm not saying people, they must not have sex. Angitsho ngizaganda. Angithi angizwa, James, kodwa ngithi ngesikhathi esi-right. Ya, asingeneni endabeni ke after isililo. Manje ke namhlanje angithi if ulethe problem, fanele ulethe solution. I came with ama problems ama abortion, with ama problems ama garment of rejection and all this stuff, how I was initiated into the kingdom of darkness. Uqala kanjani umuntu uzibona ukuthi soku kingdom yobumnyama? It's very important, number 1, ukwazi abangani bakho. Niyiskima ngithi la maningabangani, so i-language yenu, i-dream ne-goal ne-vision kufanele kufane. Mina, I think kwi-garment of rejection or into this, all this mess, I was initiated by my own grandmother. Mina ukuthi ngiyinja, eish, this is so deep. Ngaqala ukuzwa ngogogo wami. Ugogo wami bekathanda ukuthenga amathumbu, alifraye, adle adle. Uthola ukuthi sibuye esikolweni silambile, simbhekile lapho uyadla, athi, "Awubheke lezi nja zakazandi." Umama muzandi, "Awubheke lezi nja zakazandi." Uya understand? And automatically umuntu makathi uyinja, you end up attracting izinja, the people abazokushela, the people ekuzoba abangani bakho, yonke lento leyo, zoba nabangani abakubetrayayo. You understand? And I mean, I was checking mina personally, ngizikhulumela mina, mina, mina ngogabisile Khoza, angikhulumi ngomunye umuntu. Mina mostly abantu angibadethile emhlabeni ekhuleni kwami izinja. So in other words, I was sleeping with dogs. You understand? Angithi why should I say izinja? Umuntu ongekho satisfy ngomuntu oyi-one, ufuna omunye umfazi, ufuna enye i-girlfriend, uyinja. Awusiyinja ye-game, uyinja nje. IBhayibheli lithi ngaphandle kwesango khona izinja, yifebe, ababulali. I mean, anyeke uthi umama uvuke endlini yakho, uhambe uye emsebenzini, the same ndoda ohlala nayo izofaka omunye umfazi. Ubunja lobo. We understand? And when we are carrying that spirit, say rejection, that's what you'll only attract. You'll never attract an honest person. You'll never attract an caring person. Uzothutha uhleli la, Chris, uze umuntu akufone, wena ufonela umuntu wakhe eLimpopo. Angithi sibuye kumantombazana phela. Phela mina ngike ngaba intombazana. Njengoba sungumama. Uyafona, ngike ngaba intombazana njengoba sungu angivelanga nje ngaba na 60. Ngibe na 16, ngaba na 15, ngaba na 20, 30, yonke ngidlulile lapho. So ke ngikhuluma ngezinto and also xwayisa abanye abantu ukuthi what are the causes of these things and how to avoid them. Fonela umuntu wakho, uthe uyahamba uye ePolokwane, hayi, kanti ushaya istamp, step weekend uyashada. Wena makahamba uthe kusayelo bona bomma kwa gae, ke tla o bona Mantaga ke boya. Makabuya Monday, ukhiphe ring, bekashada weekend. Yeah, man. So yes, when we have never been loved, taken care of, u-attracta umoya wezinja, attract ama-rapist. I mean, ukurape umuntu ubunja lobo. Ukubulala umntwana ongenacala, umoya wasesihogweni, umoya kaSathane, umoya engafananga siwenze. So ke you end up being attracting wrong people, but uNkulunkulu emuhle, uyakwazi ukusisiza, angithi, abese asi Sigeza. Asigeze. UNkulunkulu ukhulume very strong nami ngendaba ye-abortion. If ngithatha i-1000 rand, ngihamba ngiyokwenza abortion, mangifika ngiyibeka laphayana, whether kuka-doctor, whether kulama Pakistan akhona or whoever khona, ama-foreigners phela. Ama-foreigners mawafika e-South Africa angawuthola umsebenzi, James, you don't have a job, start the abortion clinic, start abortion clinic, huh? Start a church or abortion clinic. Kana experience ilaba ke balawo ma thulusi bengiwaphethe last week labo ke. So ke mangithandaza, umoya engcwele uthi kimi, if ngithatha i-2000 rand or i-1000 rand, ngiyoyibeka lapha, ngiyobhadala umuntu we-abortion, ngizokhipha isisu, I'm bound to be poor for the rest of my life, because ngithathe imali yami uNkulunkulu angibusise ngayo, ngayolibeka e-altar eli wrong, e-altar lokufa. That is why everything yami is dying. Uzothenga imoto, izophuka. Uzothenga indlu, abantwana bazodlala ibhola bayiphula amafastera. Uzothenga ifoni, i-iPhone, uthi uyibambile iwe. Ngoba i-altar lobumnyama, i-altar legazi, i-altar lokufa liyakuclaima. You have opened a door ukuthi yonke into yami iyafa. Uku-aborta, you are not only aborting the child, you are also aborting everything about yourself. So ke it's unfortunately we were never told ukuthi it's wrong, but it's the biggest wrong. So ke as much as unikele kulela altar, you have opened a door ye poverty. Not ukuthi uzongalali kuphela, not ukuthi uzoba ne-stress, uzoba nama-flashback, uzokukhumbula yonke leyo nto. I mean, look at me, ngisakhumbula idradi. Ngisakhumbula idradi loya mama aliphethe ashaya umntana yami ekakayini uphuluso. You understand? I mean, this thing happened, I was, it happened when 50 years. 15. No, 15 or not 45. 45 years ago. But kimi isese fresh. So anything esiyenzayo ihlala kithi. Kwangathi abantu with this episode they can learn to say no to abortion. We understand? And akusho ukuthi singama cowards, ama abortionist ama coward. Uya kubaba nje omdala onentshebe uthi ayobulala umntana ongakazalwa. That is senseless. Ubaba ona 60, 50 athathe idrada, athathe nomese, ngoba makangaphumi, uyakhumbula ngikhuluma ngepokari, bayamkhuphurusa makangaphumi. We understand? So abortion is evil. Abortion, it's a dog style. So abantu, to save yourself from olakeni lakaNkulunkulu, they must never ever abort. But ke there is a way how you will be restored kuzo zonke lezi zinto. Enye into futhi ke ecosta into eyenza iabortion, because angithi ubulele nawe, impilo yakho uyafa. Uyaphila but uyafa. I'm talking about experience because uba ku stagnation. I mean, I'm telling you now ukuthi I want to sing. Yazi ngacala nini ukucula? Ngaqala ukucula, I think I was about 16 years, 18 years. Ngikhiphe only few albums but awayindawo. Aku stagnation ngoba ngibanjiwe le until I confess. Until kukhululwa. Uba ku stagnation, uba ku poverty. And I love this, Mathapelo. I love it because umuntu oyo aborta uthi lo mntwana uzongibangela inhlupheko. But when uyothenga inhlupheko kahle hle, when you take the money and going and put it on that altar, you are going to purchase inhlupheko for the rest of your life. So ke kungcono, eish, my God, kungcono ukuthi umane ube pregnant umzale umntwana kunokuthi umbulale. Besikhuluma nozama ukuthi umntwana, ngithi mina wanini wena, Chris, tell me wanini? 19 1990. Waka 1990, all right. Awusuwaka 1990? Ngani? Awusu, mina ngifuna ukutshela ukuthi wena awusuwaka 1990. Ngani? Waka, yes, waka 1989. Was uzalwe ngayiphi inyanga? October. Waka 1989, mhlambe lapha kubo February, because you must always count back. Umuntu uqala mina waka 1966, mara ngisuka ka 1966, mina ngaka 1965 ngo-August. Manje ngisabhizi ngicheck isikhathi, ngichecka ne-date. I was I wa mangifika emhlabeni, ngafika in a form of a sperm from my father's figure into my mother's womb. Ngafika ngo-August ngo-1965, but I was born out of the womb ngo-1966, 27 April. So between u-August, uNkulunkulu day one isperm sihlale esibelethweni sakamamami, uNkulunkulu was speaking to me, but in my mother's womb. Uyangizwa ukuthi ngithini? UNkulunkulu every day was releasing a blessing ngisesesibelethweni. Let there be, let there be, kugabisile, let there be, every day let there be. So kusho ukuthi if uzo-aborta umntwana na 3 months, uphazamisa uhlelo lukaNkulunkulu, uphazamisa uhlelo lukaNkulunkulu. Khona manje we are praying for so many things. Labantwana bonke aba-abortwa, do you know ukuthi most yabo bebayi-answer to our prayers? They were answers to our prayers. Abanye ba-abhothe bahlala emikhukhwini, bathi uNkulunkulu hawu kamfa ndlu kibe lindlu ngiphile kamnandi. Wamitha umntwana womfana obekazosebenza e-railway or e-SARS or asebenze kuphi ahola imali, akuthengele indlu, wam-abhotha. That's why usahlala emkhukhwini. Most of the children that were aborted, they were actually answers. That's why we went and bought i-poverty. Ma uyo-abhotha uyogrosa i-poverty, uyogrosa i-depression, uyogrosa i-anger, uyogrosa i-unforgiveness, because abantu aba-abhothile yonke leyo nto, i-anger, une-anger esivithi umuntu uyakubona. So the best thing ukuze i-anger iphele, people, they must confess. So ke uba kwi-poverty kube ne-anti favor mark, ne-anti ne-anti favor mark, zonke lezo zinto. Uya athekwa ebusuku, awukhona ukulala, athekwa yinyoka, zonke lezo zinto. You are being initiated into the kingdom, ngoba phela if u-abhothile, ngithi iBhayibheli ithi, "Thou shall not murder," angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. So if u-abhothile, awuvuma isono sakho, it's obvious wena uyesihogweni. Ayikho futhi enye indlela. Angeke uthi ufika kuNkulunkulu ukuthi, "Hayi uNkulunkulu, sasihlele laphayana eVilakazi Street, ne oyami ebuya eAmerica eyomlungu, kwaba i one night stand, ngamitha, manje ngangazi nalomlungu ngizomthola phi." No, mthola umntana wakho omlungu, uzoblend elokishini, vele sekunabamandiya bakhona bonke. You cannot, and you cannot say uzoyikhuluma noNkulunkulu. IBhayibheli sivuma izono sisesenganeno. Njengoba sila kule podcast, sizo not ukuthi siyathanda ukukhuluma ngalezi zinto, zi very sensitive. Uthi omunye umntana la kulama bantu bena abakhomentayo, uthi, "Hayi, lo mama ulahlekelwa zingqondo." So I love ama comment, abantu ba comment into abayithandayo. Yazi wena James, mina I'm an A student. The way ngi intelligent ngakhona, ngayobhala umatric, ngibabhithe bonke abantwana baka matric. Mina hlakaniphe kabi, uNkulunkulu ngiphe ingqondo, we understand? So ngiyabheka, ngiyayibheka le comment, ngithi, "I wonder lo mntwana ungakanani," because now she is buying for herself. She is insulting abantu abathunywe uNkulunkulu online. Uthi ngilahlekelwa ingqondo, akazi ukuthi usazothola umntwana, mhlawumbe uyothola umntwana ozobe angenengqondo at all. We understand? Planting a negative seed, responding in a negative way. If you i-abortion ayihambi nawe, don't answer. Keep quiet. Keep quiet, we understand? Thina sikhuluma nabantu abathi ngi-abhothile. Ngikhuluma nobani? Khuluma nathi singabomama Gabisile. We've been there and we know ukuthi abortion is evil. And I will be so happy, I will be so happy. Ngitshela ukuthi ngumuntu othanda ukuklina. The day i-abortion siyayiklina out e-South Africa, kuzokwazi ukuthi let it rain, the rain of blessings, the rain of peace, the rain of joy. James, uke wahlangana nentombazana wathi uyayishela, yakutshela where to get off, yakuphoca, uyezwa, uze uzisole nawe ukuthi bomngena u-angry leyo muntu, une-anger. Hawu, ungathi, "Hallo nana, kunjani, uyaphila?" "Hayi, ungaze ungiphaphele wena." Isimaku sesiyakonkotha. Hayi, sibuya khona mina ngathi le It's wrong. ntembe emnyama ye. Ucabanga ukuthi unaroyeng wena? No, there's a problem now. Anger. South Africa is full of anger. Amantombazana akhona angry yonke le. Ngicela uxolo. Uze uqala ukuthi, "Hayi sisi, bengayi lapho, bengazi ukuthi uzongithuka kangaka." We understand? It's anger. So ke we need to pray ukuthi uNkulunkulu asehlisele ilona imvula ke. So ke abantu ba-abhothe not bangafuni, but they were marked by the devil. That is why last ngiye ngathi abantu, it's very important ba-check ama-dreams wabo. James, uNkulunkulu ngiphiwe wisdom yoku understand amaphupho, ukuthi uma uphupha kaso kwenzakalani, uma uphupha kaso kwenzakalani. Abantu abayike ukulala, kuhlala kuma-TikTok, balale ebusuku, uNkulunkulu azokhuluma nabo, bazokwazi ukuphupha, because mabaphupha. You know, when I fell pregnant, what was my dream? Niyafuna ukwazi? Okay, bengakazi ukuthi ngisesene gift. Ngaphupha ngathi ngiyeza eThembisa mawuzongena ngasekhaya eMthambeka i5 ngapha sekuyibhetch eCasmall ngapha, kwaba nekhona accident. I-impact yakhona ya was powerful and there was fire. Then mangithi ngiya-check ukuthi I was pregnant, we understand? So the impact was like khona into the two elements ezibuya kulo bhuti nezibuya kimi bezihlangana, bekulayite komlilo. Something was happening. So ke abantu, they need to understand ama-dreams wabo. Ungalali uthi uphuphe bagijimisa or uphuphe ukhala, ucabanga ukuthi it's normal. That's not normal. You are being initiated into the kingdom of darkness. Ngaye ngathi ngilele ngelinye ilanga, eyi, lelo phupho ngeke ngilikhohle and ngiyalizonda and angifuni libuye, ngoba uma lingabuya leyo muntu ngambulala. Ngaphupha, angazi lento kwakuyizombi or kwakuyidimoni or kwakuyinto yasemkhathini. Yeyi, yayimbi leyanto, mama Thapelo. Ntshwela neliyempi isiname nomopile ma ifikile embhedeni wami, uyangibamba, uyangicabuza, uyangicabuza. Le nto yimi. Ngavuka ekuseni bengathi ngakhipha ilimi lami ngilahle. I hated it. So it was a demon, we understand? So abantu abangathandazi, abangakhavi izindlu zabo ngegazi likaJesu Kristu, abangafundi izwi lenkosi, amadimoni aya intruder, ayeza in a form of a snake azokurape, ayeza in a form of a dog azokurape, obona inja ifike ikurape. That's why mawuzocala uthi uyaphuma, noma ungafaka i-tight, ngoba namhlanje bafaka ama-tight wanke bangagcokanga, uhambe lapha eDobsonville emall uzishake, uzoshelwa yinja, ngoba manje you have a mark of a dog from the spiritual realm. So ke abantu, they need to understand ukuthi how are we being initiated into the kingdom of darkness. Let me tell you something good that you will love. Ngiseseyintombazana, ngikhuluma ngobufebe, umamami was initiated mhlambe kubufebe because wathola abantwana bawu-7, washada, wathola abanye, washada, wathola abanye, washada, wathola abanye. Not ukuthi bekafuna kanjani. Ayikho intombazane efuna ukuba nabantwana abayi-10, bonke different fathers. Akusaqhamuki noJames yazokulobola ngesaka lamazambane nekhabishi-ke, akusafani, bonke bayabaleka. How, James mntanami, abasathi kini, hayi lo ngoba sekanabaningi, wena sowuzofika nje namazambane ganda nekhabishi, uthi hayi lo ngoba vele sekathole 10, ithi ngizo sesifake amazambane nekhabishi. Ugogo athi ayisale nomthatha, akusaqhamuki naloyo, we understand? So ke ogogo wami, angithi ngishilo ngathi waba nabantwana bangakanani, yani bekahlala phuza. Next time angibuya ngizokhuluma ngempilo kagogo wami kakhulu, futhi ngizokhuluma ngayo because yizo ilezosimikisa eRobben Island, ukuthi ngifika kanjani mina eRobben Island, ukuthi ngiphunyuka kanjani mina ku life sentence. Sizobuya lapho mangibuya. Bengifuna ukugoqa le. Ngisesemncane, umama wami wayejwayele hostela ehlanzeni. So umama wami ne-oyakhe bebabhalelana. "Hallo sithandwa, ngikukhumbulile kwasha kwa i-Sunday afternoon." Abhala, abhala umama amulele lapha empedeni. "Kapsile, ma, gijima. Gijima uye lapha kubhuti Sam uhambise le ncwadi." Ngifike ehostel. Lapha ngithi kulama security, "Sanibonani, ninjani? Bathi ngizobiza ubhuti Sam uhlala kuphi e-S8." Bengikhumbulile S8. Lithatha i-security le S8 libize okamama. Ifunde ifunde incwadi, lithathe okamama ibhali i-answer. Ngithathe futhi mina gijime ngibuyele ekhaya. Umama mafika, funda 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 funda. Abhale umama futhi, ngigijime mina ngibuyele ehostel. You understand? Ehostel kuhlala amadoda. Ngiyintombazana eme kahle enhle. Mangihleli lapha, lamadoda makalo kandlula athi yo. You understand? It's already bangihalela ngiyintombazana. You are being initiated into the kingdom of darkness. You are being initiated into the kingdom of fornication because iBhayibheli lithi once umuntu akubheka ahalela ukulala nawe, already you have sinned before God. So madoda mayingakho amadoda ayengibheka ngihawukela ukuthi hey, kazi le ntombazana yenzani la. We understand? Mhlambe bebacabanga ukuthi ngumahosha or bengine, but bengithunywa umama wami e-owini yakhe. That it's why angimfuni umama ojolayo afake nabantwana bakhe endabeni zakhe zomjolo. Hayi, akunamama okufanele ajole afake na. Oh, quickly, let me come back to this. You know ukuthi Ma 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 mangihamba angifuni ukufaka, angifanisa nami. Ake ngithi umuntu uyahamba ne-o yakhe, baye eProtea Hotel Friday, Saturday, Sunday, bahlele eProtea Hotel. Angithi abantu abatshontshanayo balala emahhotela vele, bayathenga lapho ukudla, mhlambe bathenga iNando's, bathenga i-KFC, bathenga i-wors yonke, benza ibraai. Angeke bakudle bakuceda. Ngithi lokudla bayasutha, ama-yogurt nama-chocolate lokhu wabeka eceleni. Lo sisi maka Sunday makabuya, imoto izomehlisa, uphethe iplastiki, uyangena, ubuya ey'ndaweni zakhe, makalibeka la etafuleni, labantwana bala endlini abazogijimela ama-chocolate nalawo ama-left over, badla ubufebe. They are being initiated. Awuzi nokudla kobufebe endlini, awuzi nokudla owazi ukuthi ukuthola, even noma ukudla kutshontshiwe le, kushaywe i-heist, kwathathwa kwayothenga ukuza la endlini, uzotshala loyo moya, uzotshala loyo moya. Thina ekhaya bekunomunye ibhuti wayeqhashile, ubhuti Aaron, wayenomfazi wakhe o-pregnant, mara wayehlala nomfazi wakhe. Sasilala ekamereni eli-one, banombhede wabo laphayana, u-pregnant, thina silala laphansi. Kusho ukuthi kuwe sophuwa kithi, baze bachashise nasekamereni lakithi. Loyo bhuti wayengishela, wayengishela, and ngangemncane futhi, bengakabi na-14, bengina-13. Umshela kanjani umntana ona-13 ohlala kubo? So kwakuhlala inja kithi, izotshala umoya wenja phakathi kwami. It's good, I'm excited, Chris. Lezi zinto engikhuluma ngazo ngizithanda kabi because yilezi abantu abazifihlayo, we understand? But iBhayibheli lithi masizidalula imisebenzi kaSathane, abantu abaningi, baningi abantu abazosizakala ngempilo yami, you understand? So ke indaba yase S8, indaba yase hostela la, amadoda akubhekile, because amadoda mawubona mhlawumbe uzigcokela ishort, uhleli lapha, awukwazi nokuhlala kahle, useseyintombazane encane, bavele bakubona ukuthi bangahudulela lapha, bayalala lapha, because amadoda, wena una 13, wena una 14. We know, not all of them though, not all of them, let me not generalize, but not all of them. Anyway, ya ke indaba ye lona yoku initiatewa in the kingdom of darkness, awubi, I mean, what is it? Ugogo wami angibiza inja, angibiza isifebe. Ngikhumbula ngelanga ngibuye esikolweni, ngizifakele idangara, ngimuhle, yazi umntana we-13 years makabuye esikolweni ukhathele, ilanga liyashisa, ngehlala phezulu, ngidlula egaraji, ngiyakhuphuka ngiyangasekhaya, yo, kwakuhlala abanye abosisi abebedlala amakhathi bangasebenzi, ba-expect ukuthi ngizobabulisa ngikhathele. I wonder or ngababulisa or azange bangizwe. Ngezwa omunye sekathi, "Kana sifebe sesibala standard mang siyatella, tshwanetse re se sharp." I was only 13 and abantu abadala abayi-4. So kusho ukuthi uSathane wayengifaka imark, anti favor mark, mark of rejection, we understand? Izinto uNkulunkulu angazange azenze. That is why iBhayibheli lithi when people were sleeping, an enemy came to plant a negative seed. Yonke into enegative empilweni zethu iyatshalwa. Sinama dreams, sinama goals. I mean, I love singing, I love music, I love music. I'm a composer. I can look at you now, I can write a song njengoba nihleli la, you understand? Ingoma kimi zifika njengemvula. Yini into eyazibamba? Yini into eyazibamba? Spirit of rejection, spirit sokuthi uyamakwa in the kingdom of darkness, you are being initiated. Sasinomunye umngani wethu, uHodoba, uyangizwa, James? Hayi, la ntombazana beyawathanda amadoda shem. Yo, I wonder ukuthi ukuphi. Bekasithatha, sizohamba siye Spruit, sizohamba siye Daveyton, sizohamba siyakuphi. And funny enough, bengabuyi lento yokubuza ukuthi eDaveyton ngazi bani, ngizonyorate eDaveyton ngazi bani, because umuntu makacala athi asihambise e-Atteridgeville, I need to know ukuthi ngiyakubani, ngiyolala kuphi. But we have never checked those things. So Satan was initiating us into the kingdom of darkness ngokuthi he will be able to introduce a wrong friend. Abantu namhlanje bakhipha izisu not ngoba bakufuna ukukhipha izisu, because balale nezinja, balala nabantu aba-wrong. Walala nomuntu, umuntu azange akutshela ukuthi ushadile. Ngiganda. Amantombazana amaningi angavumelana nami ukuthi mama nga-aborta because ngangithembise umuntu ukuthi uzongishada. Ngathi ngithi ngi-pregnant, wathi uyasikhipha leso sisu because ngishadile, ngizothini kumfazi wami? Abantu basaba abafazi kunokusaba uNkulunkulu, basaba amadoda kunokusaba uNkulunkulu. Omunye athi yo, omunye e-Eastern Cape bebangifonela, ya, Eastern Cape abanasi. This lady ubuye Lesotho naye, akangazi, akazi nokuthi le ndaba ngiyayazi. Bekasebenza ka-squeezer sami ekitchen, nabo squeezer bayi-10 e-Eastern Cape, so they won't know which one. Makasebenza mme Mathapelo, ke eng batho ba dula di-kitcheneng ba sa kgone ho itshwara, ba rata ho robala le banna hakana? Abantu abasebenza emakhishini, Chris, ungabodlula ngasemakhishini mntanami, ngoba uyothola omunye umama vele athi nali ibhenseni lami, uthola ukuthi awusasuki. Ngiyakutshela, take my advice. Uyangizwa kanda abomama, I'm telling. And wangena emakhishini ngeke usaphuma mntanami, ngoba ukudla kwakamisisi ibacon, uzothola i-breakfast nale show izoziphele. So ungadluli ngasemakhishini kanda, ningadluli, we understand? So ke lo mama lo athi kulo ntombazana laphaya, athi eish, ke kopa ho bua le wena. Lo athi kopa ho bua le nna eng? Athi ke emele, ke batla ho ntsha mpa. Athi why o batla ho ntsha mpa? A re ke na le bana ba i-6 Lesotho, jwale o tla ba wa bo 7, and jwale molekane wa ka o tla reng? Ake singabantu sibene honest emhlabeni, ake sibene honest. Ungathi usemakhishini usho indoda yakho leli Sotho uthi uyasebenzela kanti sowumithi. We understand? It's not fair. Konke esikwenzayo uNkulunkulu uyasibona and we are accountable for all those things. Yes, ngikhulumile ngo-Isaiah 66, ngakhuluma ngako konke. Ya, bengifuna ukusho nje ukuthi uya initiate mo intombazana. Yes, mme Mathapelo, ha ke rate basadi ba tlhokofaletsweng ke banna, ba ba nkang banna ba dule le bona ka dintlong. Angibathandi. Yazi mama, mhle namadoda ayingakhe kithi sure. And ubhuti wami bamshaya la ngepani, waba ne-scar, ashaywa i-boyfriend kamamami. Mamami never said a word because sine tendency yokuthi thina abantu besifazane mase sifuna angifuni nokuthi stock sweet, mase sifuna i-wors, uthengise ngabantwana bakho. We can't sell abantwana bethu out. Uya initiatewa in the kingdom of darkness. Uze umuntu athi mhlambe ukamamakho, uthi uyageza, iyangena. Hawu, ngiyageza malume, angithi bafuna ukubizwa malume. Hayi, ufihla ini? Ufihla ini? Intwana intombazana akangenelwa geza, ayingeni, akungeni, awukwazi ukungena. Even if uyoshada umntana onentombazana, fanele kumthande and fanele kumrespect. And then i-dress code iyakwazi ukuthi isi-initiate the way sigqoka ngakhona. Usathane uvela asimake athi isifebe sami lesiyana, ngoba sigqokiswa okweyifebe. If ugqokiswa okwesifebe, I'm sorry, I know la magama ayasinda, mara usathane uzokumaka athi isifebe sami lesi. Ukuhambona apho umuntu ahamba nge-tight, memathapelo kana bana ba ba tsamaya ka di-tight tight tight e re aparang ka mo tlase rona. O tswa Durban, a kene flighting, a ehle mo or Tambe, a tsamaye ka tsona dibunu ke tse ka. You are being initiated in the kingdom of darkness. You are having a mark ukuthi wena you belong to the devil, because iBhayibheli ithi ukugqoka komuntu wesifazane isithunzi. So mangagqoka kahle, you are being initiated. Uzobulele nomuntu o-wrong, kufanele u-abort, bese kuba yisono phambi kukaNkulunkulu. You understand? We don't have to walk nakedness singabantu emhlabeni. We are being initiated emakhaya wethu. Kunalabo auntie una 70 azange ashade, mara ubuza wena ukuthi uzoshada nini. Zenda zamshiya. No, I mean it's fair. Una 70 azange uzushada, wazi nomshado ukuthi kwenzakalani nokuthi bazolobola makuhlala phansi, mara expect ukuthi mina ngishade. Awuboni ukuthi wena uthwele idimoni elikhulu le rejection kule family? How zenda zamshiya, uzoshada nini? We were called with those names. That's why sa end up si-attracta izinja. Uyezwa kanda? So ke abantu bangakuphusheli emshadweni wena mntanami, ushade whenever you are ready and ushade nomuntu omthandayo. True. Ungashadi nemfene uma uthi ujulele ebusuku nawe uthi yo, kanti le mfene yimbi kangaka. You understand? So lalo ubhekele eceleni ukuthi hey, ceda ceda ceda, uyakuthusa every day, uyamsaba. Fanele kuku uyakuthusa, uyamsaba. Kumele ngikhethe kahle. Fanele ukhethe umuntu ozoba isibuko sakho mntanami, izwa from mina, ongeke akudine. Ozoloku uhlale nje isiponono sakho usibukele ubusuku nemini, nasekuseni uma uvuka ubuza ukuthi yazi lo muntu uyamthanda. Ngoba phela masolele kuyashintsha ganda. Uthole sekuphuma amathe. Ma uthi he, uye loya wayizolo, hayi ngathi akusesewe. Hey James, kanti izolo manje ndoda kunomuntu la ekamereni lami angimazi. Uya understand? Thanda ungafostwa, abantu mabayekele ukuthi bangakubambeli futhi wena mntanami. Banganibambeli umuntu athi hayi ngiyakubambela. Thina sishade abantu bakubambela. Ngisho ngathi ngizokhuluma ngemishado yami. Ushade because you don't love. Uze nalabafundisi aba abacabanga ukuthi bangabo uNkulunkulu, hayi sowumdala mama, ngathi ungathola umuntu, hayi khona omunye ubaba kuphila. We don't do that. Umuntu ufanele akuthande. Akubheka akuthande, angalali ubuthongo, akufonela ubusuku nemini. Uze ukuthi hayi zakhala ke manje. We understand? Into ebalulekile ke, enye into eyenza ukuthi umuntu a-initiate in the kingdom of darkness, the exchange of clothes. Eish, ngicishe ngakubuza omunye umbuzo mntana, mara ngiyasaba, ngifuna ukuyibeka kahle le ndaba. Ngiqoke le roko namhlanje, ne? Nginomyeni wami. Uyangibona ngiligqokile, ungijwayele ngiligqokile ekhaya. Kufika omunye umuntu mhlambe uzibuyela eMthatha ungivakashele. Sengikhipha le roko ngithi aligqoke. You know umyeni wami la muntu makabheke lapho uzocabanga ukuthi yimi. Because ngithathe mina ngazifaka kuloya muntu. Asibolekisani ngempahla. Impahla ubona abantu amantombazana ashayana kulwa kangakuthi oyakhilelene nobani bani bekwenzakaleni, bathathelene amadoda ukuthi babolekisane iy'cathulo. Kusho ukuthi sizoshera yonke into, sishera iy'cathulo, sishera iy'mpahla nendoda sizoshera. We don't exchange. You are being initiated into the kingdom of darkness when ulokhu ushintsha shintsha. Abantu abashadile abanamadoda, awufaki noma ubani ekamereni lakho. You understand? So there are so many ways usathane a-initiate ngazo abantu. Ukudla, uphuphu uyadla. Akufanelanga uphuphu udla because kulapho uma kwakhona. Ukuthi la kuzoba umuntu wethu uzoloku umitha akhiphe izisu. Lo kuzoba umuntu wethu esizomsebenzisa ngendlela thina esithanda ngayo. So ke abantu, they must learn to repent. They must learn to speak ngama challenges wabo. Ungabi nesono sakho uyi-one, ungabi nento yakho oyenzele emakhoneni. Sila to talk about it. Sila to help you. Sila to pray with you. Sila so to pray for you. Si mina ngikhuluma kaso futhi ngoba angifuni abantu bangibone ukuthi uMam Gabisile was a clean person. Mina was never a clean slate. Mina I was never a clean slate. Siyababongisa abazalwane abavele baba abazalwane gelekeqe ekeqe gelekeqe, siyababongisa abantu abasindiswe baba clean, bashada i-white wedding. Woo Jesus, siyababongisa Nkosi. Hey, thina sihuzukile, sihuzukile thina, bekuhlala esipotini kuphuzwa amabhiya ngathi ungazi ukuthi sowuthengisiwe. Sihuzukile. Ah, Jesus Christ. You know inja, oh moya ngcwele wayongisala manje, umuntu abe ne-o abone ukuthi umuntu wakho umphethe kahle nalo afuna ukumthatha, uthole i-o ilele nani niyi-two ngamantombazane, athi nginithanda noyi-two. Ubunja lobo ayisebenzi kanjalo mntanami. Ujika ngapha, ujika ngapha, uyazi kukhona abanye abantu besifazane, they settle for that. Athi umuntu nginithanda noyi-two ke, ngizonikhavara noyi-two ganda, omunye ulele ngapha, omunye ulele ngapha, ulele ngaphakathi. Uma uqala uthuthuza ngapha lo uyakudonsa. That is the spirit from the kingdom of darkness. That is the spirit from hell. So ke let us refuse ukuthi usathane asi-initiate into the kingdom of darkness in whatever way. Abantu mabahlola amaphupho wabo. It's very important. Uphupho uyaswima, uswima emanzini, uswima kanjani kanti ulele? Uphupho uyancelisa. Ah, let's quickly come back here. Umuntu o-abortile, immediately aceda uku-abort, amabele agcwala ibisi. Ebusuku lele uyaphupha uyancelwa. Yena uzitshela ukuthi uyaphupha, awuphuphi. Uncelisa izilwane in the kingdom of darkness. Uyancelisa. So ke that is why you don't have to, ngoba ma u-abort usathane ubona le opportunity, abantwana bami bayanceliswa ubani. So ke uzobona ebusuku nje kugcwele into ezifishane, fanele kulokuncelisa wena ke. So abantu, they must learn to repent. IBhayibheli lithi isono uma usenzile, uma usivuma, uNkulunkulu akuthethelela. Wonke umuntu makavuma izono zakhe in whatever way and then azishiye, bese ufunda izwi lenkosi, bese uyarepenta every day, ebese uyaxola, uyazixolela. Is very important. Zonke izinto, mina izinto ezenziwe kimi nengizenzile azenziwanga yimi because bengizithanda. I've never voted for them, let me put it that way. I've never voted for them, but I thank God, I thank God for umntwana webhuni, igama lakhe uSinet, engangisebenza naye laboratory, owangithandazela ukuze umphefumulo wami ukhululwe in the kingdom of darkness ngeJohannesburg Stadium, ngithole kune revival, ngisindiswe, and uNkulunkulu angisebenzise. uNkulunkulu angangibaleli amacala wami, uNkulunkulu angangibaleli isono sami, uNkulunkulu abhale incwadi, igama lami encwadini yokuphila, ngibe isidalwa esisha and ngifundise abantu bakhe. Uthi uJesu, wozani nizobona amanxeba esandleni. Amen. Nawo amanxeba, wozani nizowabona. If we don't show people our scars and our shortcomings, sonke silokhu sithi, hayi, mina ngavela ngaba mzalwane nesniff, angisazi, angizange ngaphahla. No, we've been there, we understand. And if singeke sibatshela abantu ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukukhipha lapha, kusho ukuthi i-rapture izolanda abantu abayi-two, izolanda wena, ngazi nobani, abantu abawele, kuzohamba abantu abayi-two emhlabeni. uNkulunkulu ufuna bonke abantu ngesikhathi sokubuya kukaKristu Jesu babe ba-right, babe bavume izono zabo, babe bathethelelwa, ukuze bonke abantu baye ezulwini. Izulu lakhe lethini uNkulunkulu, akunamuntu ofanele aye esihogweni. So abantu mabavune izono zabo. There is nothing wrong ekuvumeni izono zakho, uNkulunkulu okuthathelele and move on with life, because hey, life is good and life is amazing and life is beautiful. Life with Jesus is just an amazing life. Bengithi mina last, I think it was on Saturday, ngithi kanti uNkulunkulu ungithanda kangaka, ungisindisela ukuzokwenza impilo yami ngcono, ungisindisela ukuzokwenza impilo yami ngcono. So whether u-aborte 10, whether u-aborte 20, whether u-aborte 100, whether indoda yakho yaseNigeria yakushiya, as long or i-abortion ne-stillborn, because iBhayibheli lithi there will never be a stillborn in a land. So ke kusho ukuthi umntana akho kuze kube i-stillborn, wamakwa in the kingdom of darkness. We need to name abantwana bethu amagama, we need to acknowledge them, we need to forgive and we need to move on. So ngeyi-1 November senza inkonzo yokuthi siyaxola, siyaqhubeka, ngeke siloku sibambelele ku-abortion. It happened, so what? After it happened, senzeni? Sizi-aborte nathi? Angikwazi ukuzi-aborta ngimdala kangaka, we understand, but I can acknowledge ama-mistakes and move on in life, because sometimes sibambelele entweni emuva, uNkulunkulu ufuna ukurelease ama-blessings. IBhayibheli ku-Isaiah chapter 1 lithi, woza sithethe indaba enkulu. Noma izono zakho zingaba bovu kangakanani, uNkulunkulu uthi ulungile ukuthi azithethelele, azisule. We have to talk about this and we have to make sure ukuthi thina siyenza i-spring cleaning, abantwana bethu bangadluli la sindlule khona. Faneke sazi ukuthi ama-centers wama-abortion a-shut down in the entire country, a-shut down all over. Ey'kolweni zethu faneke senze sure ukuthi akunasilabhasi ezofundisa abantwana bethu, ezoba initiate in the kingdom of darkness, ibafundise ukuthi you can have sex as much as you can, then you can abort. We refuse ukuthi abantwana bethu ba-initiatwe in the kingdom of darkness, because they came from God, they came from Jesus Christ of Nazareth. So there we refuse. Akanabantwana bazo-abort abana-12. Amen. Kuyogcwalisa imigqomo kaSathane. Njengoba kuDecember so, njengoba kuzuDecember so, kuzobe kugcwele amaphathi, kugcwele ubufebe, kugcwele yonke lento ezobe iphithizele estradini. Mathaphele emhlabeni kufuneka abomama abazothi no. I'm one of those women who are saying no, and my no is no. We refuse, siyala ukuthi abantwana bethu faneke bamithe bangasitsheli. Abantwana bethu balale namadoda as much as they want, ba-abort as much as they want. Siyala sithi abantwana bethu bazoshada kahle imishado emihle. Chris, angikaze ngabona umshado kithi. Angaze ngabona umshado estradini sami. Ngikhumbula omunye ugogo kushadwa ngalo kwesinye istradi sile singabantwana abancane siyobukela, athi fusak fusak fusak, sukani lezi zintsha lezi zinto ezingeke zize zishade. That was a curse. We are being initiated into the kingdom of darkness, but thina we want to release a blessing abantwaneni bethu ukuthi uNkulunkulu turn things around. Ngisakhula kunenye into ebebayikha umsingizane. I don't know ukuthi nawo umsingana utshani, lo tshani lobu bune utshani, ngithi uyabona utshani obude bune 1 2 3 4 5 6. Bathi kithi, "Wozani sodlala, wozofaka umunwe wakho." Mawufika umunwe wakho la, bese babala lamagcabi alotshani, 1 2 3 4 5 6, if I 13, bathi, "Ha, uyisifebe, unamadoda ayi-13." We were being initiated into the kingdom of darkness, because if you are speaking a negative words empilweni yami, uyangi-initiate. We understand? So we must refuse to be initiated in the kingdom of God, but we, in the kingdom of darkness. But we must always raise up our hands and say, "Lord Jesus Christ, we belong to you, our maker, our redeemer. We belong to Jesus. Have our life, take our lives." He is the one. Ngithe kuwe awuna awusuka 90 owaka le emuva. You must count 9 back, 9 months back. You'll understand ukuthi emhlabeni wafika nini. Mina ngafika ngo-August ngo-1965. From ngo-August 1965, every day uNkulunkulu ukhuluma i-blessing empilweni yakho. Let there be a studio, i-Chris Network. You know ukuthi the studio was here before it was here. This one, he was here before he was here. I was here before even you knew me, because uNkulunkulu, when you were in your mother's womb, he was blessing you. He was speaking life every day empilweni yakho. Kangakanani ke kulabantwana esiba-abortile, saphambanisa uhlelo lukaNkulunkulu? Masingaphambanisi uhlelo lukaNkulunkulu. Let us make sure ukuthi intando kaNkulunkulu iyenzeka emhlabeni. Amen. Mam Kabsini, sikubone futhi ngokuzayo. Thank you so much for ama teachings wakho. Siyajabula, siyajabula kakhulu. James, are we out? Siyabonga. Yes.